Uma ngabe uwumuntu othi akekho umuntu wesilisa ongajuli, akekho umuntu wesilisa ongaqonywa, akekho umuntu wesilisa ongacheat. Uma uwumuntu nje osho njalo, ngabe ungowesilisa noma ungowesifazane, bengicela bandla. Cela ungasifaki einkingeni zakho sonke. Yithi wena mina ngiyaqonywa noma mina ngiyacheat. Isho njalo noma uthi indoda yami iyaqonywa noma iyacheat noma iyajola. Yabo, ungabe sewusebenzisa wena i-blanket approach ngoba manje awukazi usitheste sonke njengamanje, yabo. So aliqonda ulimi, akuqonda ukukhuluma. Ngithi ayizwa lo ndaba. Ngoba lokho mhlambe ukusho nje ngoba nakho sewubanjiwe noma wena ufuna ukuphepheshetha lezi inkanuko zakho, yabo. Uyazisupporta ke manje. Cha, zikhona insizwe engacheat. Noma wena uzama ukuvikela ukuthi umuntu wakho uyacheata ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Lokho ke mawukuthi kodwa kukwenza ukuthi ulale kahle ebusuku ungakusho. Kodwa akukho. Phela ke umuntu kufanele ukuthi acabange noma abelieve into ezomsiza, ezomenza lale nasebusuku. Ngoba yabona mawukuthi uthi sonke vele, yabo, uma ngabe ukuthi wenzekelwa into bese uyezwa ukuthi awunako omunye yenzeka engakuphathi kahle, awunako omunye futhi yenzeka, awuvela ubone ukuthi awu kanti udwaye nje lwempilo lolu akusunto etheni, yabo, kuyaphileka nayo. Kodwa makuukuthi hayi akuyonto ejwayelekile le, uyabona ukuthi inkinga le kufuna ukubhekwana nayo le, ifuna ukulwiswa lento, ungahlali kulento, kule nkinga le, yabo. So manje ke mawusuke usho njalo uthi akekho ongacheat, umuntu wesilisa akekho ongaqonywa, lokho kusuke ke vele kusukela endaweni ethile mhlawumbe ukuthi ufuna ukuzizwa kangcono, ufuna vele ukubekezelela lo nonsense leyo ukuthi owakho uyacheat, angithi thano wakho kuyacheat isho njalo, yabo. Ngoba bakhona abacheatayo, bakhona abangacheat futhi, yabo. Ngiyengimuzwe nje nomuntu wesilisa esetshela abanye, ebatshela lo nto ethi hawu indoda injalo, indoda injalo, hayibo. Wena usuhlulekile wena ukudila nale nkinga yakho, usufaka nathi. Cha, asikho lapho thina, asikho lapho. Dila nayo le nkinga yakho lo bhekene nayo. Kanti ke nje futhi kubalulekile ukuthi ngisho ukuthi yabona ayiziningi kakhulu into engayithola lapha eqonyweni, ayiziningi, eziningi zazo ezimbi. Yini ayinhle nje, awu into enhle for konje idonsa isikhathi esinganani le mpahla, mhlambe i-hour 30 minutes, 30 minutes. Ubuhle bukhona ngo 30 minutes, the rest inkinga zodwa, inkinga, yabo. Ngoba chances are vele akamthandi kwa yena lo muntu lo, ubefuna nje ugqiba ikebula kuphela, akamthandi. Mase seqedile esebheke phezulu akuxoxeki, abana ama plans phela, akamthandi. Sefisa ngabe sekuthiwa manje uyasukuma uyahamba manje ngoba sewu right kahle kahle, se right, yabo. So manje inkinga leyo sekumele akhiphe nemali, uyabo. Uvela realize same time ukuthi angaze ngayisilima, yazi. Ube ngivele ngenza myself nje, buka manje sengihluka no 500 manje sefuna imali lo muntu lo. Izo zonke inkinga eziza nayo lento yokujola leyo yokucheata, yabo. Ngoba usuke khona vele wakhe uqondile amthanda, usuke khona, usuke bamba la ngaphandle, yabo, in the meantime ngoba naye ufuna ukusupporta leyo nto leyo, ngoba ufuna ukuthi ibe yinorm, yabo, ufuna ukuthi ibe yinorm. Uma ungayithandi wena, lwisana nayo iyeke, hayi ukuthi into eyutwayo lempilo ukuthi kumele kujolo uma wesilisa vele kufanele ukuthi uqonywe. Awubani wathi kunormal? Akukho normali, kunormali kulo kunormali yena, hayi kuthina sonke, yabo. 2, mele wazi ukuthi ke lusekhona nje usuku lwakho, mhlambe nawe, ngoba ngeke uzuzazi ukuthi uyabelonga ni kule group noma ubelonga kule group, ekuyiphi group ke le group okuwukuthi mhlambe ngelinye ilanga likhona usuku lwakho lodwa la kuthiwa mkhombe khona, sisi kuthiwa mkhombe nanga
uyena lo ongidlengulile. Yes, suke sekhona usuku awazi noma nawe you are part of those people yini abasazoboshwa beboshwa amantombazana ethi badlengulile. Awazi noma nawe kusakwenzekani kuwena, you are part of those, you will never know. Kodwa chances are musaqonywa, yeah, the possibility is not zero. Mawusaqonywa, yabo? The possibility is not zero mawukuthi usaqonywa, yabo? Ukuthi kuthiwa nangu ongidlengulile, nangu uyena lo ongidlengulile. Esekuskema ke manje, esekushaya ngesetup, yabo? Sekushaya ngesetup. Noma lusekhona nje usuku lwakho nawe ngelinye ilanga. La yokhona oyomilwa khona into uze kubhlungu la kuma lokungana akho, kuma testes akho. Uze kubhlungu khona. Mhlambe for a week kube nento engathi mhlambe iqhuqhuve evelayo. Iye ngokukhula lento, igcina isingaka kanti lalo nomuntu ocushiwe, yes. Lisekhona lelo langa, yes. Lisekhona. Kodwa ngeke wazi noma nawe we are part of those people elofika kuyena noma cha, angeke uzwazi. Kodwa engikwazi ukuthi possibility is not zero makunjalo. Ngobani? Usawudlala lo mdlalo, usawuphusha lo mshikashika. Angithi uyabona? Nekusho ukuthi kumele ukuthi wazi ke. Ziningi inkinga la. Lusakhona futhi usuku. La khona kuyongena imessage ethi hayi ke insizwa usuthintwa abangathintwa. Usuqonywe intombi yesigebengu ke manje. Uyahamba ke manje. Lusakhona lolu suku. Zisakhona nje izinto ezingama possibilities ayingeyinga musaqonywa. Aseza. Yabo? Seningi izinto la. Kusekhona usuku la khona ustakha khona, ustakha endlini yentombi, kungqongqoza isoko ngaphakathi wena. Nalembhede yakho na kungene kuvele ngaphansi. Yabo? Kusekhona nje into ezifana nalezo. Sakulindile nje. Yabo? Uma kuukuthi nawe you are going to be part of the statistics, you will never know. Bakhona abaphunyukayo okungenzeki. Kodwa angeke uzwazi noma ukulaboni noma wena ukulaba abanye ngoba phela ikhona insizwa lapha ngaphakathi koWestville, zikhona insizwa lapha nesiqishile zangena kanjalo. Andike kwangaba ke nawo wena futhi lo lapha. Kwangaba mhlawumbe futhi kusazoba uwena. Yabo uqisha khona lapha ithi cha. Ngizohamba ngingagezile ngiyosho. Kusakhona nje usuku okusazocelekala khona u5000. Yabo? Sulale nami. Ikhona insizwa sasiphuza nayo. Iyake ngizwa sekunomsindo ngale endlini yayo. Ngoba phela siqashile. Ngizwa sekunomsindo. Ithi ngiyocheka. How? Kwenze njani? Hayi. Isithi ke manje intokazi ngiyavuka manje na angigezi ngiya epolice station la ngiyakhona. Uyikhipheleni condom ngoba sivumelene ungayikhiphi. Uyikhipheleni wena. Ngicela uyazi ukuthi sekumele ngenze umsebenzi omnganani ukukleana yonke lento ummese osungenze yona. Ngicela ukuthi unginikeze 1000 nje. Lapha sayiphuzile imali sesiqedile. Siphuma kude la siphuma khona sekusile. Athi ngiyokubopha impela wena. Lapho lo muntu uthisha uyafundisa. Uyabo he had many things to lose yena. Akayanga nani ngimashonisa. Awashe kayedwa umashonisa. Sekhona nje into ezifana nalezo nje. Ukusazongena ama message kuwena akusabisayo. Kusakhona nje ukuthi udrive uhambe, sekhona nje lolo suku lo sozodrive khona uhambe. Uyele eMtubatuba. Ufike lapho ushawe ibhomu ubuye eThekwini ungambonanga sekwenza isilimo. Noma ugibele nje uyeGoli. Musa lapho kanti nabo laba besifazane suke isekhona nje zabe inkinga zokuthi bayithole behondinga sithebene emadrobheni. Umuntu abethi uze kuyena uzolala khona kuyena umbizile uzolideliver akasatholakala inamba isangeni. And ubephethe ubeneyokuza kuphela yena. Sekhona nje lolo suku. Yabo la eqonyweni. Ungasifaki manje sonke.